Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST wakwaDlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane. Nkulunkulu wami siyabonga kakhulu. Thank you so much bandla lenkosi. Siyamdumisa uJesu kakhulu. Sibingelele kuzo zonke inhlaka ezisibukele na wonke ama-province angaphakathi asibukeleyo. Siyabonga kakhulu bazalwane. Today I'm joined by Baba Bishop. Ngizokhumbula nani the last episode that we did sasikhuluma about amadlozi. Sasikhuluma ngedlozi egameni lika Jesu. Then after that sahamba sayobonana lapha eSoweto njengoba sasilapha eSoweto ngo-October kuloya nyaka 2025. And 2026 we are going back to the very same venue. uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu nakulonyaka ukuthi uzosenzela okukhulu kunakulonyaka odlule. So ithi nje ngisheshe nginikhumbuze kusasemanje 31 October 2026 kazimole yokugcina sobesilapha na ke eSoweto eDlamini Multi-Purpose Hall egameni lika Jesu Christ. But before we start the show, I would like us to pray and then we go straight to our today's chat egameni lika Jesu under the subject of Moya Ngcwele. It's one of my favorite subjects, by the way, egameni lika Jesu. Baba wethu engcwele siyabonga. Thank you, Jesus. uNkulunkulu wethu onamandla egameni lika Jesu. Thank you. We thank you, Father, uNkulunkulu wethu onamandla langaleli thuba osipha lona njengamanje egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. Siyakubabaza, siyakudumisa Nkosi, sikunikeza uzuko lonke namandla nobukhosi. Thank you, Jesus. Lokufanele lonke udumo uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Baba nakule ngxoxo uNkulunkulu wethu engcwele usithintile abantwana bakho lapha emakhaya besibukele ngezathu zabe ezihlukahlukene egameni lika Jesu Kristu. Moya Ngcwele siyabonga Nkosi uNkulunkulu wethu onamandla. We pray that this conversation can you be a center of it in the name of Jesus Christ. We pray, O God, uNkulunkulu wethu engcwele, be the center of this chat in Jesus mighty name, O Lord God, we pray. Amen. Amen. Baba Bishop, siyabonga kakhulu, siyabingelela Baba egameni lika Jesu Christ, and thank you so much for joining us. Sibingelela kakhulu sibalikhulu sibingelele nakubo bonke abalandeli be-ST Media. Amen. Kumusa omkhulu ukuthi uNkulunkulu esiphe ithuba elinye futhi lokuthi ube khona esingakubukisana. Amen. Kulombuso esikona omkhulu kangaka. Siyabonga kakhulu Baba Bishop. Thank you so much Baba. Ngiyakhumbula ukuthi i-episode isagcina ukuba naso sikhuluma ngendaba yamadlozi. Ngazi wabona abazalwane ukuthi bayamukela kanjani le yangxoxo yethu. Kodwa ke nabaningi sa receive ama response are very positive kuyona. uNkulunkulu wasenzela umusa. I think it was last year. Yes. It's over 6 months. Over 6 months, yes. But even yesterday I got a call from Cape Town. Still abantu basizakele Yibo. from that teaching, and it's showing ukuthi as media or YouTube nezinto zonke ezisekhona umisahlezi sazosiza many generations. I've met abantu abanye umuntu eyikhokhele izitolo at through that one. I saw you from that one. But enye ngithinta kakhulu, there is ubaba omunye kwenye indawo engihlezi ngakuyona eMaritzburg uzenzela nje umunye umsebenzi weyicathulo. Okay. Nje is a good man endala ikhehle sidala elikhonza kwelinye ibandla ekuphakameni. Okay. He recognized me mangifika through that episode. Esukume lo baba engixawule ethi hey ngubani othi kanje lo muntu ongaka ngithi mina ubaba yini ethathe ngibukele into yakhe yamadlozi. Into engijabulisile ukuthi sibe kwiinkolo ezingafani, but engixawule ethi hey that was very, very powerful. From ekuphakameni. Old man, very old man. That is deep. Very old man. So uNkulunkulu wasinceda lapha ukuthi injongo yethu vele ukuthi we are not crushing
any religion, but we are presenting the stand ye Christianity. Yo, Bishop uNkulunkulu siyambonga kakhulu and nami ngangibuka some of the comments nama calls abazalwana abahlukahlukene nabantu nje ekuthenini ukuthi isho ukuthi it was well presented. uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu nangayo. But Bishop namhlanje ngizothanda ukuthi ke sibuke isubject kaMoya Ngcwele. Isubject kaMoya Ngcwele mhlambe nje just a build up uma sisayiqala sisayivula ukuthi uma suke sikhuluma ngoMoya Ngcwele sisuke sikhuluma ngobani mhlambe masuke sikhuluma ngoMoya Ngcwele. Sibonga kakhulu esithi ngamagama amafuphi futhi asejwayelekile mhlambe okwethu ukuwaveza siwasholani. Amen. Ukuthi uMoya Ngcwele uNkulunkulu. Amen. He's God. He's God ngokupheleleyo. He's part of the Trinity kwisiqu sikaNkulunkulu eyintathu. Omunye wesiqu uNkulunkulu ngokupheleleyo. Amen. NjengoNkulunkulu the Father and the Son. uNkulunkulu ngokupheleleyo. I can have another scripture on that one. ElikwiZenzo 5. Okay. iZenzo 5 kudayiswa amaplaza lapha yani. Then masoba khona abagodla imali, this couple le evele ifihla imali kubapostoli. Sebethi kubona from verse 1 to 3 ku chapter 5 niqambelana manga. Niyazi ukuthi aniqamba manga kumuntu kodwa niwaqamba kuNkulunkulu. Malehla ngezansi bephinde bebuza another because kwaqala kwayindoda kwaphinde kwabuzwa the wife. Yes. Kwathiwa hayibo aniqamba manga njalo kumuntu but niwaqamba kuMoya Ongcwele. So you see from that passage ukuthi kuvela uMoya Ongcwele ebizwa abapostoli bembiza ngoMoya Ongcwele. Yes. Ngezansi mase bevele bedake akuyena nje uMoya Ongcwele nje ubumoya nje uNkulunkulu uqobo lwakhe. So from that scripture we can see ukuthi uMoya Ongcwele uya addresswa as God and he is God uNkulunkulu ngokupheleleyo. So as much as kunezinye izinto esizoyibuka ngaye ayizo kodwa into enkulu ayi uNkulunkulu. Yabo, like it's like uJesu sizothi uJesu masizombuka uNkulunkulu sesingambuka idwala sesingambuka eyinkosi sesingambuka yini but the center yakhe nje ukuthi he is God uNkulunkulu. Then sizoyibuka izinto eziningi ke ezukufunction yakhe agcina ebizwa ngazo ezukufunction yakhe as God. Enye into mhlambe very much important as beke basho I heard even the old man ubaba esiphini ke nahlala naye la eveza ukuthi akukhona ukuthi ulapha egcineni ngathi ubaba masuba indoda masegcina uMoya Ongcwele awukwazi ukuba beka kwi level they are one uphelele uNkulunkulu. Enye indlela yokwazi ukubona ngempela they are one. I always thought sibalikhulu ezulwini masifika sobona ihlala ezinkulu ezu3 phambili mhlambe sesimile njengabantu ukuthi ayinanga ubaba nanga uMoya Ongcwele nanga uNkulunkulu. But if you check Revelation chapter 3 verse 20 lo ofamila uthi ngime ngasemnyango yanqonqoza mayikhona uZizu lami ngizongena ngidle naye. Verse 21 uthi ngabona isihlalo. Yabo uthi ngabona isihlalo hayi isihlalo. So they are in one seat. For the sake there's one throne. Kuchaza they are one. Yebo uNkulunkulu ubuye vele as a father. Yes. Ebuye vele as a son. Yes. Ebuye vele as Holy Spirit. Kodwa uNkulunkulu. Yeah. Bishop ngiyathanda futhi ukuthi mhlambe ke njengoba sikhuluma ngoMoya Ongcwele
Mhlambe ke uyamukelwa na moya ngcwele noma mangikholwa nje immediately mangamukela uJesu sengimamukele naye noma mhlambe ikhona indlela ukuthi yena ngimamukela specifically okanye separate moya ngcwele. Asiveze mhlambe iqiniso lokuthi kwi Great Commission kuthiwa sambeni sishumayele kukho konke okudaliweyo. We preach the gospel. Yes. I-gospel it's a good news. Yes. I-gospel uJesu uqobo lwakhe. So uma sifika kuma unbelievers the message is Jesus. Uze uJesu mina sango. Yabo. So subjects kamoya ngcwele ne unbeliever ayikwazi ukuthi ngathi hayi namhlanje ngifikile nje imvuselelo ngizoshumela ngomoya ngcwele ukuthi ngitshenze egcineni ngizobiza altar call yakhe. Biblically we preach Christ. Then there is a scripture that is very much important ku John 14 uJesu evalelisa. Okay. U14 verse 16 uthi I will ask the Father and he will give you another helper. Igama libalekile lana esithileli athi uJesu I will. Shuthi umoya ngcwele ngeke izele kini mina. Nina yazini mina then mina I will. Ask the Father to give you another helper. Ngamagama mayithi ngizonicelela lana nje sisabuka John 14 uveza ukuthi we can't have a relationship with the Holy Spirit without a relationship with Jesus. Sure. Yeah. Why fanele kuze uJesu uqala? It's because we Trinity uJesu enye function yakhe zeuNkulunkulu uNkulunkulu osindisayo unegazi wathola umzimba. So uNkulunkulu njengoba engcwele akakwazi ukuhlala noma ikuphi. So uJesu ingakho efike ngene eqala yena. Engene eqala ifunction yakhe uzogeza. Masegezileke then the Holy Spirit the God the Father uphelela kaNkulunkulu sekuyakwazi ukuhlala. So ebuthathini bakaNkulunkulu kwesishumela uJesu ezweni lonke to the unbelievers then must be the altar call. Sibuza ukuthi ukhona noma amukelayo uJesu. Siba specific why Jesus is because uJesu esengishilo sivele emaphasikeni not long ago bese gubha ukuthi nangu uNkulunkulu elenge emthini nangu uNkulunkulu kuchitheka igazi. Uma echitha igazi ulichitha kanjani ukuba ezohlanza ngesikhathi ehlanzile ke the fullness of God isiyakwazi ke ukuhlala. So for me ST with this scripture nale yokuthi hambani shumele kukonke okudaliweyo okholana imbhabhatisa dan liveza nje uqala nje fanele sihambe soshumayela ukuthi nangu uJesu oshuhelwayo emukelwe then bese umuntu eyakwazi ukuthi emthole. Mhlambe to come very close to your question eyokuthi umzalwane I believe ukuthi uma ithola uJesu ijuthi yakhe othi ngizonicelela anina nginocela izikhonto sizoyicela egameni likaJesu kodwa kamoya ngcwele ayifakwanga ukuthi egameni lami nobe senithandaza ke nithi moya ngcwele in Jesus name we siyacela no uthi I mean I will. So what is important is to have a relationship with Jesus. Then into engenzeka esithi eyokuthi sibe nekholo eliselimukela uJesu la ngiunderstanda ibenefit yokuthatha uJesu litshenze sisadinga ukuphinda lithola altar call yokuthatha umoya engcwele. Okay that's it. Because ibalekile into yama class yokuthi ayisenisindiswe seniphendukile ukusindiswa kusho ukuthi amacala enathethelelwe incwadi ithethelelwe incwadi amacala idatshuliwe but njengamanje nina seniyilokho nina nizindlalifa manje nina nokuthi manje nina uNkulunkulu ngokuphelela kwakhe usehlezi lapha kini uma ningenathola uJesu unilandele uNkulunkulu wonke
kuyena uzethu Paul, in him there is a fullness of God. Eish madoda. Eish. So into engenzeka ukuthi sishumaza abantu kuJesu bemthathe but benga understand ukuthi leya Jesu uyipackage uphethe ziphi izinto. Sekudingeka ama teachings, not ukuzokhulekelwa nealtar call. Hematas. The-altar call is for thatha uJesu, then we need teachings. Now and then to explain identity yalo mzalwane ukuthi ubani ophakathi kuwena, uhamba nobani. Then because that's the thing is yokuthi mina I believe ukuthi abazalwane badinga ukufundiseka. Okay. When it's come to into kaMoya oNgcwele, abangakholwa badinga ukuphiwa umusa kaJesu. Nangu uJesu. uJesu ke uye oyi-access to this helper. Bishop, mhlambe ngiyathanda ukuthi sithinte nane uma sengimamkelile kuMoya oNgcwele. Mhlambe yini eza nayo? What are the benefits afika nawo kumina as ikholwa ke? Yeah. Then one of the benefits, Samba will read some, Okay. but one of the benefits yokufika kukaMoya oNgcwele ile uJesu akayishoyo athi masefikile uzonifundisa Yes. ukugcina konke. Yes. Anikhumbuze ngikushilo. Then shuthi without uMoya oNgcwele asinawo amandla okugcina. Yeah. Singamthatha uJesu sihlanzeke ezonweni, sifundiswe ukuthi nanti imiyalo, but uMoya oNgcwele is there to help us ukwazi ukuthi sigcine konke. But more than that, uMoya oNgcwele uma ufunda Ephesians 4 verse number 30. Okay. Ephesians 4 verse number 30, you will see another benefit. Okay. That is very plain. Okay. Ephesians 4 verse 30. 4 verse 30. Yes. Wathi ngimfunde ngesiZulu. Yes. Yes. Ephesians chapter 4 verse 30. You will see something there. Ukuthi Ephesians 4 verse number 30. 4 verse 30. Yes. Ufundeka kanje. Ningamdabukisa uMoya oNgcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlenga. One of the benefits eyokuthi he's a mark. Uphawu is a seal. Uma ngoba thina siyakholelwa ukuthi ibandla lisazohlwethwa. Amen. Siyakholelwa uma lithi iBhayibheli uMathewu 4 uyobonakala evela emafini kukhala izizwe bese thumela izingelosi zakhe uqoqa bonke abanophawu. Amen. Lisho njalo lithi abanophawu. Lana uPaul usethi ke iloyo Moya oNgcwele nabeka uphawu ngaye. Hayi Nkosi yami. Sho ngamagama ngingasala sekuhamba abangcwele uma uMoya oNgcwele eyobe ngekho kimi. Akuyokubonakala ngokuthi umfundisi ubishop mhlambe ngifaka ukholo noma ngifaka isudu noma ngifake ini nokuthi ngikhonzaphi. Uphawu elibekiwe uMoya oNgcwele uqobo lwakhe. Uthi kuPaul singamdabukisi ngoba sabe kuphawu ngaye for the day of redemption. Shooting amagama oyoqala ibenefit ofana uyazi as a child of God ukuthi uma uMoya oNgcwele ehlezi kimi ngisafe. Noma uJesu ngathi ubuya nini ngobonakala ngaye ukuthi ayina lo uyahamba nalo uyahamba. So usethi kuPaul ningamdabukisi, but le verse mathi ningamdabukisi liveza into eziningi. Number 1 liveza ukuthi uNkulunkulu unama feelings. Manje uzothi ningamdabukisi liveza ukuthi uMoya oNgcwele ngeke sithi wona sithi yena. Because into edabukayo into ephilayo. Yes. So uMoya oNgcwele uyaphila ngicela ukuthi umuntu uNkulunkulu unama feelings onke njengoba singamdabukisi, but kakhulu ngoba silanda ibenefit uyini sibekwe uphawu Hayi. ngaye. Yabo ngamagama uma ekhuluma into enhlizweni yami
mina ngavuma ukuyenza ngiye ngale fanele ngikhumbule ukuthi ngaze kusuka uphawu uma idabuka ngaze kucima uphawu now which is a very mhlambe the most important benefit yokuthi ukuze ngibe saved on the day of redemption I need him so angimdabukisi ngoba ngibekwe uphawu ngaye that's one of the benefit of the Holy Spirit but another one that I love I like ST ilegu 1 Corinthians chapter 2 Okay. isuka from verse number 9 a verse that I love elite for no eye has seen there is something powerful moya engcola kayenzayo Chapter number 2. chapter 2 yes Verse number 9 number 9. verse 9 is a background verse yes Ufundeka kanjena ke bazalwane bami lapha. Kepha njengokuba kulotshiwe ukuthi lokho ise lingakubonanga ise lingakaze likubone nendlebe engakuzwanga indlebe engakuzwanga okungavelanga enhlizweni yomoya ongavelanga enhlizweni yamuntu uNkulunkulu okulungiselela abamthandayo liveza ukuthi umuntu okholwayo ibafethu ubekela into engakazi ibone umuntu ubekela into engakazi izwe umuntu ubekelwe into engakazi ihlala enhlizweni yamuntu sure sho ngamagama yonke into oyibonayo obokwazi ukuthi I less than into obekelwe yona once wabona into okusho ukuthi hayi okwami is greater than that umbekela into engakaze ibonwe umbekela into engakaze izwe umuntu but abuku verse 10 moya ngcole wenzani ngokuba kithini uNkulunkulu ukwambulile ngomoya ithi into kwi future ngingayiboni esithini madoda kumnyama kodwa umoya ongcwele eyambule eish angathi igama ngalisebenzisa is like umoya ongcwele ufike uyonqalazela ngale ngaphesheya mase zohleba eish ethi ngiyabona ngathi ufuna ukukhathala hey mangiqalaza ngale yazi no 1 2 3 4 5 obekele wona so yabona ukuthi ke ukuxabana naye kungangenza ukuthi ST uma kumnyama manje ngingabi na hope uma kuphela umsebenzi manje kuhamba ngidliwa imoto manje vele ngabi na hope makukhona yena uhambe uyonqalaza lokho ongabonwanga ngamehlo ayonqalaza lokho ongakaze kuzwe umuntu lithi ukwambulile kithi ngomoya ngamagama umoya ongcwele ume khona unomuntu okuhlebelayo unomuntu okulungizelayo bemangala abantu wa at peace kumnyama in your life njengamanje kwenze njani kanti the work of the Holy Spirit within you uhamba reveal to reveal ususekhethini ethi hayi ngibona kunokuthi njalo ngale ukwambulile kithi ngomoya mase qeda just can you finish the verse ethi uverse number 11 the verse 10 just to finish the verse 10 yes ngokuba kuthini uNkulunkulu kwambulile ngomoya ngokuba umoya uhlolisisa konke lo moya kithi awuhloli wafu uhamba uyosearcha everything what verse 9 God has prepared for me things that no eye has seen uNkulunkulu wangiprepare kusho ukuthi kune storeroom zaNkulunkulu angibekele khona into engakazizwe umuntu umoya engcwele uhamba ke ohlolisisa konke konke ayi madoda uhlolisisa konke nokujulile kukaNkulunkulu even okujulile kukaNkulunkulu shuthi umuntu umoya ongcwele esifane wazi ezumzalwane ukuthi you can't risk a relationship yakho nomoya ongcwele you have to entertain him entweni ngoba kaningi ukekhuluma into eziphambene nathi but you have to entertain those things because ubalekile number 1 sisena uphawu kuzoba usuku lokuhlengwa but number 2 siyabona la ukuthi uyena ufike mbule yonke into uNkulunkulu angibekele yona engakazi ibone umuntu engakazi ngizwe sho ngamagama uma nginomoya ongcwele ngahlezi ngi-at peace in all season in all season ngithi hayi kusazokhanya hayi khona kuzokwenzeka hayi ngezwe kuyahlangana ngiyithatha phi leyo nakhuzana ngiyithatha from him within you
kuthi kumnyamuzo hayi there is something that is coming. So this is one of the benefits enkulu that we get. But 2 Corinthians 5 verse 5, there is another benefit emangalisayo ngomoya ongcwele. Yes. Kepha owasenzela khona lokho nguNkulunkulu wasipha isibambiso esingumoya. La ubizwa ngesibambiso. Amanye ama-version ambiza nge-deposit. Le ESV ithi, he who has prepared us for this very thing is God, who has given us the Spirit. Ubu eswa khona mkhulu. A spirit, should Holy Spirit. Leli lithi as a guarantee. I think monga yakoma NIV or other versions khona ufike ethi embize nge-deposit. Le chapter yiphi ileka verse 1 ethi uma lendle idokotela idilizwa sinesinye isakhiwo esikhona ileyo chapter le. Esitshela ukuthi sineminye imizimba ngale. Le is prepare kuya ngale. Oh God. uPaul usiprepare ukuthi siye ngale ngakho verse 5 or verse 10 bala bathi sisazobonakala phambi kwehlalo sikaKristu okwehlolela yiyo le chapter. Yes. Uverse 5 uvela ungena phakathi nendawo uPaul ufaka uverse 5. Uqhamuza ufaka uverse 5 ethi hey uNkulunkulu usilungisele umoya ongcwele njengesibambiso kusho isizulu. Sho ngamagama sikafike ezulwini. Kodwa umoya ongcwele uyideposit. Yini deposit? I-deposit ukuthi uhambe uyothenga into ka 15,000. Amen. Kanti uphethe u15,000. Mase kuthiwa khipha u3000 as a deposit. Wakhipha i-deposit. Umnikazi wempahla uba nesure ukuthi hayi ubani uzoyiletha ibalance. Angakayiboni kodwa Yes. mangibona i-deposit nginesiqiniseko sebalance. Oba ngeke ayishiye le deposit. Exosha abanye ethi hayi no lo ngenza ithatha i-depositiwe. Shoot asikafike ezulwini ST asikayazi i-taste yezulu kodwa umoya ongcwele uze njengesibambiso njenge-deposit ukuthi noma izulu ngalazi kodwa mangizwa his fellowship ngizwa isandla sakhe ngizwa ukhona bakhe kuyangipha isithombe yokuthi ibalance yobinje. Amen. So lana ubizwe ngesibambiso ngegaranti ngedeposit. No wonder why umuziphi isikhathi angifuni ukuya kuyi-service mhlambe ngithi sekudunyiswa ngoba ngiyambona leyo moya ongcwele simuzwa uma kukhonzwa, but even now uziphe nje isikhathi ngaye idudlinza uwedwa uvalile lobo mnandi okuzwayo isibambiso. Usual ST i-deposit ayijwayele ukuba nkulu kusikhathi wa 10%, 5%. Uma mnandi kangaka umoya ongcwele isibambiso koba njani sifika kwibalance? Hari Steve. Uma emnandi kangaka bafethu emnandi kangaka uzwe kungathi ukhohlwa zinsizi. Ukhohlwa yonke into Jesus yabona nje njengoba kubhekwe lapha enkonzweni kamoya lapha emkhumbane mhla ka2 uma sehlile oyongena nenkingi obekhohlwe yonke into indlela iatmosphere esuke yiyo cabanga isibambiso koba njani Sisuka ibalance. uma sifika kokupheleleyo. So siyabona futhi lana ukuthi iBhayibheli limvezile as a guarantee. Qinisekiso isibambiso i-deposit. Sure. Ngiyathanda ubebe shop singene la kuyiphiwo. Yeah. Sikamoya. Singene la kuyiphiwo zikamoya, but my interest kakhulu okanye ake ngithi nje uqala ileyo ukuthi ezilimi ukuthi izilimi ngabe ziyisign kamoya ongcwele na, and futhi ngiyangibuka inkonzo enthiwa sonke let us pray in tongues. Wonke umuntu uthandaza ngelimi ngabe lokho mhlawumbe kuyingxenye yakhe nomoya ongcwele mhlawumbe ukuthi nje sonke umuntu nje ngezilimi
Ah, Jesus. Indaba enkulu leyo. Mhlambe angiqale lana mfoka Dlamini. Amen. Kulento yeziphiwo zika moya. Okay. Mhlambe uzwabona lesinye sazo. Yes. Lesi sokukhuluma ngezilimo. Angiveze uthi umoya engcwele yebo ngizothina usiphethe isikhwama esineziphiwo phakathi. Kodwa futhi uphethe isikhwama esinezithelo. Oh madoda. Kunala khona mawuthi uyako Galatia 5 tuyithelo zika moya. So angengene deep kulokho but ngifuna ukuthi kubalaleli bethu kubabukeli bethu never ever hubhe esinye isikhwama ukudlula esinye. Eish. As you pursue the gift of the Holy Spirit, you need also to know ukuthi uphethe unezithelo, uphethe izithelo esikamoya. Angabe uthando okuyithi banani ezonke zinjeya. So i-danger iba sekutheni umuntu ehubhe iziphiwo ebengayihubhi izithelo zikamoya. Ngoba iziphiwo zikhonele kwakhe ibandla. Ayikhonele ungenisa ophiwe ezulwini. Okay. Kodwa izithelo akizo ezokwakha ibandla. Ezokusiza umzalwane. Izithelo. Ukuba ekwazi ukuthi ebonakala umzalwane futhi engene ekhaya. Kunabantu othi usudla isiphiwo sakhe, mase ufuna isithelo emva kwenkonzo, uvela ukhafula isiphiwo sakhe. Usubona kanti unenkani engaka, unolaka onenhlambe engaka, unani engaka. Kulahleke lapha kuyithelo. So yabona ukuthi kune relationship phakathi kwezithelo neziphiwo. Iziphiwo uyayisebenzisa kodwa izithelo zikwenza uwamukelwe. Oh madoda. Baningi mfethu abantu abaphiwe kodwa othi bayasaba ukumenywa. Abantu bayasaba bamema ngenxa yezithelo. Abanye bezibethi ngathi eqeda ukukhuluma umthatha semthamo umfake emotweni. Impilo okanye abasho njalo. Yeah. Why besho lezo zinto bayishiso because once wabona izithelo uzokhafula sonke isiphiwo. So there's that relationship that is very much important yokuthi umoya engcwele unezithelo lezi eziveze singabazalwane futhi ezosifaka ngisho ekhaya. But iziphiwo you are not given for yourself. Mhlambe into ebalekile. You are given for the body of Christ. Awusizwa isiphiwo sakho. Ingakho noma uphiwo fanele uzidle iziphiwo zabantu. Yo. Ngoba akekho okhuliswa ephiliswe isiphiwo asiphiwe. Ingakho inqwabe engadli umuntu ayilast in our kingdom. Eish. Yeah, a dangerous zone. Ila khona umuntu eyitshena ukuthi ngeke edle umuntu ngoba uphiwe. Uye. Kanti manje uphethe ukudla kwabantu, abantu baphethe okwakho. Oh my God. So Eish. so now ngesikhathi uthi wena ngeke udle uyogcina ungakwazi ukusurvive uhamba ijeni obuzoyihamba ngoba udlile. So it's very much important to balance that. Then lento ke iphiwo ngifuna ukuyifunda ngamasipom lento ke osibuzayo esikamoya engcwele nalezi statements zokuthi njengamanje hayi ake sishaye sonke manje. Amen. Sishaye sonke manje singene elimini. That is 1 Corinthians chapter 12. Othi iziphiwo zikamoya ezahlukeneyo nokuphathwa kwazo. Amen. Amen. Ngifuna ukuqonda kulesi sokukhuluma ngezilimo. Amen.
kulesi sokukhuluma ngezilimi. But ngoba vele zimbalwa vele ngicathi zo9 mhlambe we can even read all. Mhlamba ngiveze na amaqiniso ambalwa from verse 1 ku chapter 12 athi kepha maqondana neziphiwo zikamoya angithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi. Verse 2 niyazi ukuthi nisengabezizwe naholeleka kuzo izithombe ezizimungulu nakuba naholwa kanjalo. Okay. Verse number 3 ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi kathukwe uJesu, futhi akukho umuntu ongathi uJesu inkosi kuphela ngaye umoya ongcwele. So I think that one is very deep because eqaleni kwethu sithena umoya ongcwele ngeke umuntu emukele uJesu engamthathile. But la sibona ukuthi nawe uJesu ngokumthatha umoya ongcwele ngekho. Umoya ongcwele will push you ukuthi usindiswe. Uyena kade behind ukuthi uphenduke. Ongasho sehlezi. So bangayiphambanisa abazalwane. Umoya ongcwele uyayenza unengxenye entsindisweni. Uyena osikhombisa uJesu. Amen. Masifika kuJesu ehlanze mase yahlala umoya ongcwele. Sure. That's what it's very much important. Verse number 4 kepha kukhona iziphiwo zomusa. Ngifuna ukubhalele part. Okay. Akiziphiwo zokuthi usithanda kangakanani. Ayivezi amount of love ukuthi ubani umuphe kangaka ngoba umthanda kangaka. Okay. Ezomusa. Ezomusa nje ezomusa ingakho asikho fanele ngisidelele ukudlula esinye ezomusa vele. Yeah. Into iphiwe inkulu ngoba uyisebenzele. Amen. Iphiwo zomusa ezahlukeneyo kepha kuye loyo moya. Okay. Amen. Amen. Then mase eqale ibala esithi iphiwo. Uverse 7 ubalekile uthi kepha yiloyo nalo uphiwa ukubonakalisa umoya kube ngokusiza. Awuphiwa into elingana uthi ayikuze uvele kahle. Asigicabeze ngalesi. Umoya obonayo ukuthi mina ngovela kahle. Umuna lesi. Uyena wenza imeasurement ebona uzazi bani mangamnika lesi ngeke ngivele. Kodwa uma engathatha lesi ngovela. Ngoba vele injongo yaso ukubonakalisa yena ukuthi mawuqeda ukuyisebenzisa angaveli wena. Uvele kuthiwa imoya engcwele bafethu. So because once kwaqala emva kwekusebenza kwavela mina ngilahle imotive yephiwo ukuthi ngiphiweleni. So ufanele ngithuke uma sebethe ibuthelezi fanele bekhona oyedwa nababethi umoya ongcwele wazwa umthwala banye besho bekude bethi wazwa umthwala bese ngaboni uzokwazi ukudabula kule audience umthwala umoya ongcwele vele bebona ukuthi by my power bengeke fanele somehow kuvele ukuthi imoya engcwele kodwa umkhavile. Hayi ukuthi kwazi wayinkinga usibanibani kushiwo umuntu. Yabona mase kuza lapho because lapho uma kuthi umuntu uyinkinga esithi akhulunywa ngama gifts kukhulunywa ngama skills. Into ehamba zofundelwa. Kusuke bani yabona ngeke umthinte bani ebholeni ngeke umthinte bani nakuphi nakephi mayidlala ini skill. Lana this is not a skills, these are gifts. Uyiphiwe. Even nawe uthi masuwethu uthoda Nkosi wazwa ngithwali wazwa ngithwali. Even before lokho esithi abantu abazi umuntu ukhala kangaki before emephamu kwabantu kuthi uthoda Nkosi mangangidayisa la Eish madoda. Moya ongcwele. Eish. Ukusuthi ungasuthi ungazi ukuthi usutheni. Eish. Yo madoda. Inhliziyo yilapho kodwa moya ongcwele uzovela yini.
uzomani nami uzovela yini because vele ama gift are there ukuthi kubonakaliswe umoya ongcwele. Okay, naka ama gift from verse number 8 lithi kepha omunye uphiwe umoya izwi lokuhlakanipha. Sicela ungawachazi ngoba sikho kona ngifuna ukubhale yana. Omunye ngifuna ubambe le gama omunye. Verse number 9 omunye izwi uphiwe ukukholwa. Verse 10 omunye ukwenza imisebenzi yamandla. Lamagama ahamba ethi omunye achaza ngeke sonke senze imisebenzi yamandla. Ngeke sonke sibe nezwi lokuhlakanipha abafethu omunye. Uverse 10 omunye ukwenza imisebenzi yamandla omunye. Omunye ukuprofetha. Kusho ngesiprofetha sonke. Ukukhuluma izilimi ngezilimi. Why ke sesifuna kulo ukukhuluma sonke ngezilimi? Kodwa kade kuthiwa omunye izwi lokuhlakanipha. Why singakubangi ukuthi ake sokushaya izwi lokuhlakanipha? Omunye umsebenzi yamandla. Why sonke singahupha abantu abagulayo sibathandazele? Eish. Because uma lithi omunye izwi lokuhlakanipha, omunye izwi lokwazi, omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi, omunye ukuhumusha. Uma ngaba liki igama omunye ukube besasokhuluma sonke. So ngine issue ke umntakadlamini uma umuntu ezothi kugcwele indlu njengamanje sonke lesa speak in tongues. Pray in tongues. Sure. Okay. Ngiyahlangana nenye into in my life years back, over 10 years. Ngiyakhola nabanye bayayenza. Kuthiwa kune class kuzofundiswa nezilimi. Ay, ke. Aish. I-class. Ngathuka ngathi for mizenzo 2 kwakune class. Ngoba lokho umoya ongcwele umuntu wazizwa esephimisa. Akekho ufundisa omunye, akekho futhi okhulume ngokuthi ukuze ngasali kodwa mina ngiseyingane uma ngakhuluma ilimi akizokuvetha umdala enkosini. Ukhuluma ngoba uphiwe isiphiwo ukuphimisela. Okay. And angazi ngizosengathi ngaze sikhuze esithi labantu ababekopela mase bekwitiza bodwa umuntu lokho ehlanganise ekwitize ukuthi liyangithusa uma uPaul ebuye veza ukuthi ngelimi umuntu ukhuluma imfihlakalo. Uyothatha imfihlakalo imfihle ngixoxayo mhlawumbe ngithi inkosi ngoze ngife ngengisebenze ungibizile ngisho in tongues wena hamba ukopele ngapha ufaka ama CV cause imfihlakalo what did it's very dangerous to copy ama tongues. It's very dangerous. You can't copy that thing because it's too imfihlakalo. Umuntu asuke ekhuluma thiwa uze ethi uPaul even ingqondo yomuntu ayinasithelo. Shutha akhonje ake manje hayi mase beqala benyuka nami ngizofaka ezami ingqondo ayinasithelo. Sure. Ay, that's powerful. Angifuni ukufika kuma gimmicks esasingazi sowabona. Okay. Omuntu ehlangana nawe emall ekushaye ngezilimi. Athi kubingelela ngazo. Yeah, kushaye. Ukuthi angazi sifike kanjani la esikhona kodwa sesifikile siyibandla lika Kristu. Kodwa abanye baphiwe elokwazi, abanye imisebenzi yamandla, abanye ukhona. Why do we all think le isiphiwo sawo wonke umuntu kube kukhona abanye? Why singabangi ukusungisa ishosha? Ish madoda. Eish. Yo. Angisakopeleki.
Bishop. Why singabangi i-word of wisdom? Eish. Angizayikopeleki. Yeah. So look, hayi ngizokwitiza nami ngizoyibamba lento. Usiphendulile Bishop ebengifisa ukuyibuza kweminye yama answers wakho ingenile kodwa ngiyathanda ukuthi ngiyibuze mhlawumbe kwazi ukuthi uyichaze naye mhlawumbe ngendlela ongayichaza ngayo. Ngiyakwazi ukwamukela umoya ongcwele ngingasindisiwe. We need a scripture. That one I think we have covered from John 14. Yes. John 3, mhlambe we didn't read. Mhlambe you can read for me, ST. Okay. John 14 uzongifundela. Asifikanga kuyona, yes. Okay. Yeah, sicela lapho nje uzokucelela uyena osicelelayo. Yes. Ngaveza nje phelele phathi ukuthi should you need a relationship with Jesus. So ungawufunda u16 no17. Before ufunde John ST, yeah, John 14 John verse 16 and 17. Okay, yeah, you can just read for us. Okay. John 14, 16 and 17. It reads as follows. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi okuba ahlale kini phakade. uJesu lana angifuni ukuza but akusufake akakhulumi lesixuku. Yeah. Audience kaJesu lana abafundi bakhe engakhe eqala phezulu inhlozweni manje ngakhathazeki khulwane yimi nikhole nawo baba. Audience kaJesu abazalwane. Njoba eseze ethi mina ngiyindlela neqiniso yokuphila uthi omunye angiyazi indlela sokuyazi kanjani kini uthi mina indlela neqiniso le incwadi isame chapter le verse Yes. same audience uthi ngonicelela ukhuluma nabazalwane ngonicelela Ishmada. ubaba akakhulumi nesixuku esixukwini kuthiwa phendukani kula kubazalwane uthi ngonicelela u17 uzoveza ke very clear. Umoya weqiniso. Umoya weqiniso lichaza ukuthi nje akakuthenga ubuso bomuntu ST. Akanendaba ne-title, akanendaba ne-rank. Umuntu ibheda nje uyakutshela ngaphakathi. Umoya weqiniso, yebo. Nayo le phathi oyakuyona manje. Okay. 17 umoya weqiniso. Izwe elingamamukelanga ngokuba Uphinde ufunde kahle. izwe elingemamukele ngokuba lingambuzi. Izwe elingemamukele. Lingamazi. So lamagama uthi izwe lelithi whom the world cannot receive. Amanye athi whom the world cannot accept. Aveza ukuthi Oh yes, ngoba lithi ngokuba lingamboni, lingamazi, nina niyamazi yena. Ngokuba uhlala nani, uyakuba kini. yabona malizothi izwe lingemamukele esithiye sesidinga ukwazi banizwe. uJohn yena lo u3:16 uthi ngokuba uThixo walithanda izwe. Kusho umhlaba wonke nje abantu phaqa walithanda izwe kangaka. Wazanele indoda yakhe ezeliyodwa ubuyilona lokholwa yiyo angabhubhi ukuze benokuphila phakathi. So izwe abantu nje bonke. Sekuthiwa lapha ke izwe umuntu uphaqa angeke emamukele. Sure. Yini eqala sikhiphe ezweni ukuthi simamukele uJesu. Mase sesingabantwana. Uma sesingabantwana then uthi uJesu ngonicelela. So ngiyazi futhi esithi mhlawumbe ngokuhlonipha i-platform yakho kunenye inkolo khona ngeke ngibalule. Okay. Abakholelwa ukuthi bona banomoya ongcwele. Bazi bengena imizi yabantu bathi bathunyiwe. Sithunyiwe. Bakholelwa ukuthi banomoya ongcwele. But if bengakholelwa engumamukeleni uJesu
bayizwe bafola under izwe. bayizwe ngoba uJohn 1 verse 12 Simfuna. uJohn 1 verse 12 John 1 verse 12. yes ngoka John verse 1 verse 12 Ufundeka kanje. yes Kepha bonke abamamukelayo bonke abamukelile kusho uJesu yebo wabapha amandla amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. so uma singakamamukeli siyizwe samukela uJesu sibizwa ngabantwana so ke le kamoya engcwele akuyona eyezwe kodwa eyalabo abamukelile Yo, baba abantwana so ingakho eqaleni sithe uma siye emvuselelweni siya kubantu abangakholwa senoma yikuphi asishumayela umoya engcwele sishumayela uJesu nangu uJesu yes. because umuntu okwazi ukumukelwa yizwe uJesu bathatha uJesu then sebene access So in a nutshell, angikwazi ukwamukela umoya engcwele ingakholwa okanye ngingasindisiwe. ngeke ukwazi umamukela ngoba umboni futhi awumazi according to the scripture angeke uzukwazi ukumamukela Yo. Bazalwane bami lapha emakhaya niyezana nje what a great teaching about the Holy Spirit. Into engifisa ukuyithola lapha bishop. I-manifestation kamoya ongcwele. I think kuningi okunye mhlawumbe nokusiza nje abazalwane emakhaya. Kuningi okunye uthothi mhlawumbe kwenziwe egameni likamoya ongcwele. Uma omunye mhlawumbe i-question into kuthiwa hayi umoya lo so by interpret ngathi uthuka umoya isinto kanjalo so ngazi kwi-manifestation kamoya engcwele mhlawumbe ungasiza lapha bishop mhlambe singaveza sibalikhulu into elula ethi umoya engcwele ngamanifesta noma ngayiphi indlela kodwa akasoza manifesta ngendlela ephambene nezwe oh my god eish yeah so izinto esuke siyiquestiona uma ziquestionwa kanti azikho biblical sine right futhi umuntu ungeke ethi uthuka umoya engcwele umoya engcwele besehlile ingakho bese ngihamba phezulu kwabantu sengibanyathela sengigijima phezulu kwamoya engcwele besehlile ngibashaya ngeimpamu umoya engcwele besehlile izwi ezothi amahubo 8 uyini umuntu omthanda kangaka uyeke yonke indalo wahubha umuntu uzwambeka wangaphantsana kwakho liveza umuntu omkhulu mina ngithi kwehla umoya engcwele ngamshaya ngempama mina ngithi kwehla umoya engcwele ngagibela phezulu kwakhe so what I am saying if it is against the word of God angikwazi ukuthi ngidlala ngabantu ngithi bethuka umoya engcwele bamelana nomoya engcwele kuba ngathi abantu fanele bevume yonke into mhlawumbe sesiyaya la exwayiseni abantu ukuthi niyazi kunesono singathethelelwa okungashongo Paul okungashongo Peter okungashongo umfundi kodwa uJesu God the Son ayi madod wayikhulumela yena eish so i-issue kamoya engcwele it's a sensitive part awukwazi ukufuna into yakho uyiqinisa ngokushaya isigcifizo ukuthi hayi umoya engcwele set umoya engcwele this hayi umoya engcwele is dangerous uyifaka ogibeni ongeke uzuphume kulona yes and abazalwane as I'm saying they're having all right to question into ngishathiwa kubathe umoya engcwele uma bengayiboni biblically because first Peter chapter 1 verse number 20 uthi nazi lokho oqala ayike imbhalo eyabhalwa isiprofethi sabhalwa ngabantu kodwa umoya engcwele oyeqhuba ababhalayo
Shuthi umoya ongcwele i-order yiBhayibheli. I-order. Ngoba lithi bonke ababebhala babeqhutshwa uye. Oh my God. So uyazi yonke into esezwini. Akakwazi ukumanifesta elimaze any of the scripture. Ngoba uyena order of the scripture. So unelungelo lonke lokuthi I know this was not a Holy Spirit. This was not a Holy Spirit. Sure. This was not a Holy Spirit. Umoya ongcwele uthi ningaphumi la endlini ninganginikanga 500 nonke. Yeah. Uthini ezwini ngomnikelo uthi akusuka enhlizweni. Uthini? Then mina ngivala eminyango nje akuphuma umuntu. Because the Holy Spirit said. Yes. Yabona ine contrary manje. Yeah, once yashaya izwi ukuthi ziyahlupha lezi zinto ngoba zize singanakeki ngoba ngesikhathi abazwana sebedle bemudlile umuntu bemdlile zobaba bamudla bavele beswitch off eqapheleni ngisho athi scripture sesiyasala endleleni Yo. uma besabona yena. Yes. This is one of the dangerous thing. But the verse athi silikhotha lokuthi owona umoya ongcwele ngeke ethethelele kuMathewu 12. Yes. Verse 31 and 32. Mathewu 12. Uthi uJesu umuntu angakhuluma against the son uyikhomba yena. Uthi lo muntu uyothethelelwa. And iqiniso naba abantu nathi sonke sasithi uJesu akekho simbiza ngayo yonke into kodwa sasindiswa. Isono esithekelayo. Yo. Yo. Nqaba namhlanje sindisiwe uyayithi angeke ayikho into kaJesu, into kaJesu isindisiwe. Isona esithethelelwayo. Usethi kodwa okhuluma against the Holy Spirit will never be forgiven. Why? Mhlawumbe you need to answer into ethi. Yes, I think yeah. Why? And where's your emhlabeni? Why is Nasezulwini. is the grace of God limited? Because umuntu ubuza lokho. Ngabe uthando lwakhe liconditional? Ngabe forgiveness is limited? Why ethi uJesu ngeke ethethelelo? Oh Jesus Christ. Eish madoda. That's a beautiful question. Uyokhumbula ukuthi sithe umoya ongcwele kunengxenye yenzayo ukuze umuntu ephenduke. Yeah. Uyena ofike kuhlulela enhlizweni. Uthi awenzanga kahle. Bese uyasuka kuJesu, uJesu ngonile. uJesu ethethelele ukukhezeka ngegazi lakhe. So uma uxabana esithi nomoya ongcwele uxabana nokutshenayo ukuthi wonile. Vele ngeke uzwe ufuna intethelele ngoba uyohlezi uyibona right. Ngoba indicator umoya ongcwele ethikhaya ukuthi ayibo wonile hamba ucela intethelelo. So manje ngeke uthethelele chaza vele ngeke uthethe ngoba vele ngeke uyicele ngisho ukuyicela. I have to repeat my statement. Asikho isona singathethelele uma ufika phambi kaJesu. But lesa sithethelelwa ngoba vele ngeke uye ngisho kuJesu. Awukuya ngisho ukuthi baba ngonile. Uma umoya engcwele engeke wenze umsebenzi wokuhlulela inhliziyo yakho. Ingakho kuthiwa lesi sono asithethelelo. Mhlawumbe umunye umbuzo ngathi ngimthuka kanjani umoya engcwele? Makuthiwa ngimthukile. To speak against umoya engcwele, ukuthuka umoya engcwele, ukuhlambalaza iBhayibheli bese isigaba lokuhlambalaza, ukumkhulumela engakhulumanga. Ngezathu eziningi mhlambe ngifuna lento ukuyifaka isigxifiso. Ufuna ibe confirmed ebantwini, yeah. Ukuze beyithathe. Yeah. Mangithi inje ngeke beyithathe kodwa mangathi umoya bazogijima bonke. Hey madoda. Ingakho sasifundiswa into ethi esithi ifana vele usho nje ukuthi azi ngizwe inhliziyo yami ukuthi ngifela umcabango ukuthi bazalwane masingahlanganisa into enje. Ubalekele uvule ufaka into kamoya engcwele noma kanjani. Zifake nje ukuthi ngizwa ngicabanga ukuthi. And these days Bishop kubonakala bebaningi abantu aba claim ukukhulumela yena.
to an extent ukuthi bathi kuzokwenza ukuthi more especially kulezi insuku zamanje egameni likamoya ikhathe very critical and critical nje critical ngampela ngoba asikwazi futhi ukuziba abantu ngoba uyakhuluma umoya ongcwele as much as kugcwele abamkhulumisa engakhulumanga so ingakho ukuthi critical ngoba ungagcina uziba kanti uyena umoya ongcwele ingakho ngithe into ebalekile eyokuthi verify lento umoya ongcwele ayishoyo iya sound in scripture wise is this biblical sure because that's one of the things jokuthi sikwazi ukubona no hayi ngeke oh my God into enkulu ST uhlala kithi usho njalo uJohn 14 uma ethi ST umoya ongcwele uthi ukhuluma kahle ngoba umoya ongcwele okithi uyodwa uthini lo kimi ngoba asafani na kwilaw Old Testament umoya ongcwele engakathululwa mase khuluma indoda yathi that says the Lord bafana wonke umuntu esukuba uNkulunkulu ukhulumile manje uhleli hayi kuba bishop hayi kuba prophet hayi kuba apostle hayi kuba fundisi uhleli kithi shuthi nolapha emuva unobhadi enkonzweni umuntu onganakwa olapha uma nomoya ongcwele engaba neshow ukuthi uyena noma kuyena ehleli phansi ngoba uhleli kithi uchecka ngezwi 2 uchecka ngaye ngoba uhleli kithi so ngamanye amagama lezi zinto esuke zikanje eBishop sinalo ilungelo lokuquestion into uma umuntu athi umoya ongcwele uthi masenze lokhu nalokhu nalokhu okanye masiyeke lokhu nalokhu nalokhu okanye kuzokwenzeka ukuthi sinalo ilungelo lokuyiquestiona leyo nto yes exactly sinalo futhi lonke liphelele umuntu engathi umoya ongcwele uthena uJesu uthena sinelungelo because ukhuluma kahle umuntu ngomuntu ophakathi kithi yes into enzima esithi ukuthi umuntu ebelekwe elinyizwe mase ngiza mina ngithi azobani ungithumela uthe uthi awuna phone awuna email awuna lutho to confirm abazalwane kungathi ngaze ngithi kuyiphuthu ukudlala abantu kule sikhathi siphila kuso unoJesu unomoya ongcwele unezwi sure ngoba umuntu ungambakisa uthi ake kulungile ngisayochecka ukhona umunye okweweza athi umoya ongcwele uthe ucela ungigcobe ngibe umpostoli athi mina ngicela ungiphe ithuba elincane ngoba umoya ongcwele engcono yes ngiyoconfirma ukuthi uyena yini uthe ngibona sefaka ukhololo lapha ngathi engabe sigcotshwa ubani mambani ngoba indoda umuntu bethe umoya ongcwele uthe ngithi hayi nokulungile I can confirm uma kuyena nginganqabangi ngithi nje uliconfirm umuntu wabaleka so awukwazi ukudlala abantu in our times ebena umoya ongcwele nawe une access egameni likamoya yeah ungadlala umuntu ekuzokutshela ukuthi hayi upresident thizeni uthe president bani uthe ngoba mhlawumbe ngakumfonele ngeke ukwazi kum WhatsApp la ngasikhuluma ngoNkulunkulu ohleli kuwe ongakutshena immediately ukuthi angimina loyo noma ekutshene uma umuphi isikhathi ukuthi ake ngobuza hey mazana bami lamakhaya this is very intense it's very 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 intense yes Bishop siyangasigcineni I don't know mhlawumbe if you have anything mhlawumbe ongafisa nokuyi-emphasize under the subject of umoya oyingcwele if there is anything mhlawumbe singayishiyi ngaphandle Sibonga kakhulu bazalwane ngicabanga ukuthi cishe sikhavile
okuningi when it comes to into kamoya ongcwele engakunxenxa kakhulu ile yokuthi asazi ukuthi akona nje umoya nje uNkulunkulu lo futhi uNkulunkulu ngokupheleleyo and akekho lezulwini uthululiwe ulapha phakathi kuwe and mhlawumbe esiyinto engayifaka uyayithanda attention Yes. uyathanda ukunakwa Yes. muphi isikhathi mondle akadla uyadla izwi ingakho ethi Ephesians ethi izwi nibe nalo njengenkemba kamoya uyadla uyalithanda izwi imondle mlalela uyathanda ukusheshe ecunuke mhlawumbe nabantu nomkhuluma ngendlela ethizeni please give him attention mhlawumbe into engavala ngayo ST yomuntu ongathi ngenza kanjani singizwe umoya ongcwele ngazi kanjani ukuthi umoya ongcwele okhulumayo noma ngenza kanjani singimuzwe kakhulu whatever question lento yokumuzwa Yes. mhlambe let me close there what I've discovered eyokuthi umoya ongcwele uma ekhuluma ST ethi thatha nanti iBhayibheli ulinikeze bani ulifunde uma ngeke ngamlalela kakodwa ngimuzwa kakhulu mase khuluma kwesibili ngamlalela ngimuzwa kakhulu sekhuluma kwesithathu i-hearing system yakomoya inwetshwa i-obedience the more ngingamlaleli igcina ikuthuntu ngimuzwe kude ikuthuntu ethi uPaul singamcimi ugcina ngimuzwa kude so indlebe inama volumes yakomoya umlalela wathi uyathandaza manje uma wathandaza manje uyobona uyomuzwa kalula esikhathini esike sesisondela indlela yokunweba ukulalela umoya ongcwele eyokuthi mlalela once umuzwe very easier on the second time uphinde umlalele uphinde umuzwe kalula the more ungamlaleli the more kuncipha ukwazi ukumuzwa Bishop siyabonga kakhulu baba. Thank you so much baba for such powerful teachings under the subject of umoya oyingcwele. Wethu lapho emakhaya siyabonga kakhulu. Mhlawumbe Bishop nabantu abazalwana nje nabathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Ku Facebook is Bishop NE Buthelezi umuntu uyakwazi ukutholakala lapho then usengathola from there ama details ezinto eziningi either for my services for the church you are in Durban Richmond Maritzburg Empangeni we are there then yes ngicabanga ukuthi yeah is that okay and Bishop nangomhla ka 31 October sizobe sise Soweto eJohannesburg yeah njengoba sesikhona nangonyaka ophelile kwakumnandi ngendlela emangalisayo uNkulunkulu angiyazi le nto lena ovele kwa indlela ehlukile inkonzo zethu ke zaminyaka yonke bazalwane lapha na eGoli njengoba nijwayele ukubona njalo ngoOctober uSaturday wokugcina so Saturday wokugcina wokulonyaka ungumhla ka 31 Bishop naye uzoba ekhona hleze ekhona ke inkonzo zethu zaminyaka yonke zango-October mhlawumbe Bishop nokuyiconfirmela nje yes sibalikhulu we are praying and longing for that day sihlezi sibona uNkulunkulu esenzela izimanga sithuke siphinde futhi sibonele esenzela ezinkulu nezimangalisayo engakusho mhlambe ngamafuphi ngathi le yankonzo esithi indlela ewuncedo yokuvala unyaka yeah mhlambe yimanga please ifake kwicalendar lakho you will see and abantu they are coming from all over sasinama provinces for inqwaba ama provinces lapha sasenawo people are coming from all over and akekho oyisolayo sisuke size kuNkulunkulu but engikubone ngayo it's a good way yokuthi uvala unyaka ezunyaka sokudrainile
uvale at a high note. Eish. Washumela kakhulu lapha nababishop ngegama. Engayibona bethakasela kakhulu abazalwane einkundleni eindaweni eningi and even overseas. Samdumisa kakhulu uNkulunkulu kakhulu and we are hoping even this year ukuthi uNkulunkulu uzokwenza kakhulu kunakuqala. Siyakholwa bafowethu egameni lika Jesu. Siyobe silaphana ke eSoweto eDlamini multi-purpose hall. It is one of the biggest hall upon Soweto. So please do join us. Mouse Soweto nje, even on your Google map, you can just type Dlamini hall or Dlamini multi-purpose hall. It's a very safe place. Safe ngendlela mangalisayo. Parking is very plenty. So please do join us laphana egameni lika Jesu. But Bishop siyabonga kakhulu baba. Thank you so much. Sibonge kakhulu. Inkosi yomusa inifihle inigcine. Amen. Amen. Sabonga kakhulu bazalwane, thank you so much. 0788417844 mawufuna ukuxhumana nathi siqhubeka nezinkonzo, siqhubeka nokuphusha umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu anigcina nifihle, anibiyele nonke egameni lika Jesu. Amen.